Nakho-ke! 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 Oh, hey, Maxwell. How you doing? Good working, fella. How's God blessing you? Okay. They need me inside. Hey, kunika usilima ke lo. Yazi insiphi inika uhlanya. Lugeza ngisho amaphana. Hayi. yazi la Dlamini bhuti angazi ngingacela kanjani lento. Khuluma bhazi ngilalela. Khuluma. Bengicela ungithoelethise la kwakho. Haw. Webakhuzwayo. Sacela uphuthume la kancane bandla. Mtsheleke umakhuzana la adungitshela. Angizwanga? No ngithi isho lento kade uyisho kumina etshela umakhuzana phela ngifuni bhakuz ukuthi ngivume into lana ngithi uyabona ekubeni engazi umuntu engihlala naye. Nje. Oh makhuzwayo bengithi mina ngicela ungibeke isisinqe. Ufuna ukuzohlala nathi? Oh hayi no bengisho etoilet. Ufuna ukuhlala etoilet? Hayi cha bengithi mina bengicela ukuthi ungibeke isisinqe etoilet. No yazi it's fine. Yekelani ngoba nenza ngazi ukuthi anazi ukuthi ngikhuluma ngani nibe nazi kahle. Hayi wefoti. Ungaphuma ngamini. Asesuka swina xaphe ekhanda. Hayi ngiyaxolisa Dlamini ukushelela ulimi. Hey wash out man. Hey wash out bas lokhabunye mina manje. Iyobe bhuti iyobe. Hey ngizothengiseka. Oh, molo webhuts. Yebo sabona Razo. Man, awukwazi umbona uMahewu. Ora umazi ukuthi uhlala phi because ngiyeza kuthiwa akasahlali la. Oh, ngizophendula. Qala Razo benzocela uqala ungidedele ngisebenzise itoilet la kwakho. Uyanya. Babe, akwazi ulibona ipasi lami. Babe. Hayibo. Isliphu sa 10,000. Ema yini la deyithenge biza kanje? Baby, yini leyo kade uyithenga ebiza 10,000? Hayibo baby, pay slip leyo kusona islip. Okay, now that I'm saying it, yes, islip, but pay slip. Iza kuwena yonke le mali? Yeah. Why? Hayi, loso baby. Loso. Okay. Kahle kuleyo relationship. Imini ubaby girl. Yabona kule ngoma la esidlala mamazi, ukudlalela ibabazi. Imini ukusuke kufanele adlale. Ni mamazi. Yehe ocingweni ukhuluma usheshe kodwa ungabhedi. Iphi imali yami wena? Hayi bona imhlola yami. Khona imali yakho okunginikeze yona. Hey
Nsizwa, awuve ngisendele live location sihlangane sixoxe kahle le ndaba. Mana-ke, kanti ngikhuluma nobani? Hey, uRazo man. Kanti kwenta abantu abangaki wena? Hello, Razo. Yazi uyakhatha. Yo. Kumbe ngikweleta lo muntu imali yakhe. Baby, sicela uthengise inkabandla. Hayi, kusha-ke lokho. Uyangidedela ngithengise inko? Well baby, kade nganginqaba. So ungaze ucabanga ukuthi ngiselfish. Are you sure, Juice? Yeah baby, ngisho. Are you sure ukuthi uyangidedela ngisithengele isinko? Baby, ayikho into esengaba 100% sure ngayo ukudlula le kulonyaka. Kusha-ke lokho. Oh, lakutheka ihe wendaweni madoda. Hayi, alichitheke namhlanje. Liveke labhunyuleka phansi budedengu. Hawu, yini le bhunyeli ihe udedengu phansi manje? Adlamini namhlanje ngibona i-payslip ka-Emma and ukuhola imali ecishe ilingane nemali kade uyihola emsebenzini sisasebenza. Hawu, kuhleke phela lokho. Okusho ngeke ulambe ngalenkathi usahlanganisa ngithi. Dlamini, mina ngeke ngondliwe umfazi. Mina ngeke ngibe yimamazi kuleya relationship. And into engihlukumeza kakhulu ukuthi njalo besimese ufuna ukuthenga mina ngithi no baby I got this. Naye angeke ekubeni wazi kahle ukuthi u-rich. Hawu, ubufuna thini uma ukuthi wena njengendoda yakho uyavolontiya ukuthi uzokhokha? Hey, angazi. Yazi Dlamini last year ngenza isikweletu ngiyomenza i-birthday. Ngamisa kuma-restaurant aphezulu spa. Ngaqasha ngisho abasebenzi bakhona ukuthi bamculela u-happy birthday. And manje umuntu le ngangizatha kuyena imali uyayifuna imali yakhe. Ja, lungile Dlamini nisawuthenga isinko. Oh, okay. Utheni Dlamini? Hayi, uDlamini akashongo lutho. Oh, yazi ngithi it's fine ungangisiza ekukhokheni isikweletu. Hayi, angishongo. Hayi kanti Dlamini ngeke ngimind ufusho. Hayi ngeke ngisho mahewu. Mani wamahewu. Ispeki samsiphi? Ngiyazwa ngizwa wena. No damn it. Hayi. Nani becula happy birthday sibebe yaqashwa. Aw, wemjob. Maxwell. Hey, angimazi, usehlale nale ntombazana. Lalela. Isenzo sakho lesokuthi uhlanganisa abantu no protect uMaxwell ngathi uMapeti sefuna ukumhlamba lapha montombazana kwakuyisenze esihle and utshengise ukukhula ngale nto leya utshengise ukunderstand ukubaleka kumndeni wenze kahle. Cha. Ukubona umalume ethola intombi bekuyinto ebalekile kumina since ngingakazi ngimbone nentombi seloko ngahlakanipha. Oh. Okay. And sewuwaningi umalume ngimbambe ijabulisa sithi besihlala ndawonye and bese ngisaba ngitshela ukuthi angaze agcine angibamba angithi ubuye sleep walk angagcine ngi-sleep wrestling. Akuyona-ke into befanele ungitshela yona le. Urongo nje ukungixoxela nje. Le nto yimfanele bekufanele uyibambe ufe nayo uprotect isithunzi sikamalume wakho. Akuyona into efanele uyixoxa le. Ngiyazi awuboliwa kusakudideka manga lokhu wefenyana Mntamalume omuhle angeke uphuzele ndishini yokugeza ngikhona Ngiyazi awuboliwa kusakudideka manga lokhu wefenyana Mntamalume omuhle angeke uphuzele ndishini yokugeza ngikhona Obetshisi inazi umkhonto ufuna ukugwaza ekhaya nje Uthina Scotland? Uyamthanda lo cousin wakho?
Uzobuza umsangano wena. Angeke. Ewe. Uyakhumbula izolo uthi angithi pe khani ngizongishaya. Pe ngishaya manje. Bheka phansi isigidi ngawafuna ama-excuse ma-pages. Abikandla. Aw. Yeah, iphi imali yami wena? Hawe, yazi Razo phela sisesisakhuluma lapha efonini ifoni yami yavela phelelwa ibadge. Aw yazi Razo, isivele yagcwala ifoni yami phela iyacharge la ngisona. Fuseke iphi imali yami? Okay Razo, kahle kahle ngafika kwakho ngizokubheka ngifuna ukukukhokhela. Kwathiwa awukho usemafamu yothwasa. So ngeke ngihambe mina ngokucinga. Mahe ungakufonela wena ngathi enza instant money wena wablock number yami. Razo, mina ngangitshela ukuthi umuntu nje mhlambe ongiskemayo. Ngakwenzela i-video call Mahewu. Hey man, kuno AI manje. So hey Fuseke lethi imali yami wena. Okay Razo, okwamanje anginayo bengicela ukukhokhela on Friday. Usho uma ngakukhuthuza nje ngeke ngithole lutho la emaphaketheni. Hawu, uzobe usungikhusuzelani manje? Esilima esothi ngithathele imali yami. Hey Makhuzwa awusheshe man sakwaze kuvalwa eThekwini. Babithe ngalivalwa. Mana ngisafaka iruji la. Makhuzwa hamba ukhumula lento ifamily mina. Hawu baba. Hawu baba ini Makhuzwa? Makhuzwa uzohamba nobani usho ngomlomo ubove ngazi ukuthi umdidwe wemfene ready udlala iwrestling. Baba, owami umlomo engathi umdidwe wemfene. Makhuzwa hamba ususe lento esemlonyeni otherwise ngiyayekwa kulo eThekwini mina. Umuntu nje akakwazi ukuzama izinto ezintsha lana hayi. Makhuzwa manje ufuna ukuzama izinto ezintsha awuzami ngani ukugibela ngaphezulu. Uthi izinto ezintsha ukuruja. Awugibeli ngani ngaphezulu Makhuzwa uma ufuna ukuzama into entsha la kulo budlelwano bethu. Angizwanga baba. Ngisho ngolutho. Dlamini uyazi ngine-asthma. Mengabe ngiphelele umoya la ngisengaphezulu uzothini? Iyaxaka Makhuzwa le asthma yakho ngoba ivuka makufanele kujabula uDlamini. Zokabona usumuntu ke manje. Baby, phuthumulezela kaDlamini khona umuntu ofuna ungibulala. Yeah, ungatsheli umuntu ukuthi ngila. Yo, wema. Umuntu uzophuma kanjani la? Shit. Wamshoma. Ngidawesha lapho man. Hayi ngeke ukubone lokho. Yehla kunokushama lesas. Ngithenga ukubone lokho. Uthi ngamatshe. Uzowehla la unamanga wena.
Fast. Hey, ngikwenze njani Mahewu? Long story. Babe, hamba usenzele breakfast ngale. Umuntu angazefe indlala. Hayi, ngitshele kuqala ukuthi kwenzakalani. Okay. uMaxwell waboleka imali kumuntu ehamba nami manje akasayikhokhi leyo mali so umuntu usefuna ukusibulala sobabili uphi yena uMaxwell angimazi ngicanga ukuthi uyi-vacation nentombi yakhe uMaxwell unentombi unentombi hamba baby uyosenzela ukudlala hey man intombi noma umama thizeni no intombi yenza ifinal ye-DUT and yinhle fana yinhle yinhle Ay awucela yona ke leyo ntombazane kwenzela ibreakfast hawu kanjani manje baby yebo ngithe yinhle but angisho ukuthi yinhle kunawe kwanuka nje la baby yini ungene bayikhulula hayi mhlawumbe uDlamini oyikhulile before ahambe phela uDlamini akahambe engayikhululanga uthi akafuni ukuhambe beke imdidi yakhe emzini yabantu kunye kuzophuma kanjani la Awu, usuwehlile. Number 1. Yabona wena, ufuna ukungidondonye. Yazi mapentshisi ngilibele ngibaleke ungijaka sengikhohlwe inyanga ngiphethe ummesi. Wozake bangaze bakhohlwe la endaweni ukuthi ngomjomba igazi and ungakulingi uzama ukubaleka because angeke uzungishiye ngibonile ngifast kanjani ngakhathi ngibalekela wena Mana mjomba kabi yakho inkabi inkomo yosilisi uthi mina ngendoda yakho okay sorry ke nkabi yeswe kabi yeswe yazini ngoba usungibese ngenkabi yeswe awuvela uqule le ngoma yenkabi sezwe ethi sayona Isayona besinentehle bisayona besingebe sizwana mapentshisi isayona besinentehle bisayona besingebe sizwana mapentshisi hayi baby uyalishaya isemwisho ngiyabonga baby awazi uyibona ifoni yami ngiyibeke kephi ngicabanga ukuthi awuyibheke lapha phezu kombhede kameleni ngifuna ukusandela urazi message ngumtshandisi kamapentshisi khona sothola ithuba lokuphuma la Mahewu phuma la. Phuma la. akekho angimazi Pho ufunani la? hey mind your business Wena ngani Slim? Wena ufunani la? uMahewu ngekho la. ngijola noDlamini on the side ke if you must know Sis, lento endala kanje, Joan engane encane kanje. hayibo uDlamini akekho nje mdala ngaleyo ndlela right Yona Mahewu. Yona Mahewu, ubona uzayibona. Wena ngane ebolile. Uthi ujwana nomuntu omdala ngoba lokuvika nohunta wakho ojona naye ubaleka nezimali zabantu. kanti wena indaba ungeke ufuna imali yakho kuMaxwell uhlukane nathi phansi but Maxwell ngikhokhela imali yami. Umuntu oshoda kanti lo sathane wakho uMahewu. hey
uMahewu akazange aboleka imali kuwe, uMaxwell owayiboleka. Wena waduda ukuthi babehamba bobabili nje kuphela. So uMaxwell waboleka imali ukuthi wena wenzele iphathi last year. uMaxwell wakise spare. Baby, ikhuluma ngani le ndoda? Unamanga lo baby, ungamlaleli. Wena macabanga uMahewu engayinyaphi imali ukuthi akise spare. Phela sisebenza khona wesehola half since waselo 5 for 6 months. Baby uthini lo muntu? Damn it. Yabona umdlala zonke inkinga zakho uma uyoboleka imali kuyabheda. Ngishilo ngathi ngizokukhokhela on Friday awume mandrazo. Mana Mahewu. So ubungiqambela amanga. So uzoyiziba leyo ukuthi ngaboleka imali ngoba ngifuna ukwenzela wena ibirthday. Why are you focusing on the negatives? I was grateful ngephathi wangenzela yona. Kodwa manje why ungashonga ukuthi awusahola imali ephelele? And why did you lie ngokuthi uMaxwell uyena owaboleka imali? Ingoba ngangitshela ukuthi ngizokwazi ukuyikhokha back. So isidingo sokuyiqoqa ngisibonanga. Mahewu, we live together. Sis, keep it bancane kanje. Hayi, awukahle bhuti. Yebo, sihlala sobabili kulo umqasho wakhetho wena obizayo ekubeni irent ikhokhwa yimina. Lapho la wesiphathu uhola kakhulu kunami. Mahewu, njalo mangithi ngiyokhokha irent, wena uhlaza unqabe. Raz, malini imali akweleta Mahewu? Lo ngikweta 2500. Ungipha ama banking details akho kutransfer yethu. Babe, please ngicela ungayenzi leyo nto. Okay, do your thing. Ungipha ama banking details akho. Standard Bank XR Ngwane 252 34349. Okay, ngiyathola sesingenile. Wena Dodi, ungangibizi ngoDodi phela. Ungagoloza phela ukhiyusa ngakumina. Ngakugxoba mina manje. Okay, Ncesi. Yes. Mahewu, awukwazi ukwenza izinto ezinjengalezi bese ungangitsheli. Oh, so fanele ngitshele wena ngoba nakho uhola indondla zemali. Kungena block. Akuwena indoda yami, imini indoda la. Mahewu, kungenaphi lokho? Njenganini la ungangizwa khona ngithi awuyona indoda? Okay, ngiyaxolisa. Ngicabanga ukuthi ngoba angijwayele kuumuntu wesifazane oba nemali kakhulu ukudlula indoda. Oh, ngiyakuzwa. But times have changed. Mahewu, sekunormal ukuthi umuntu wesifazane ahole kakhudlana kunomuntu wesilisa. Mahewu, ngakuthanda ulala phansi. Hawu, mana baby, ngasho nje lapho ukuthi ngangiwile. Hey, asabe sekhaya baby. Isayona besinentehle kabisayona besingebe sizwana amapentshisi Isayona besinentehle kabisayona besingebe sizwana amapentshisi Isayona Okay. Manje awucudele ngomethi. Ebaba kaMdudu. Aw, kodwa phela kanti wenza uze kube yini lento? Ngithe baba kaMdudu, otherwise ngizokuhlinza iqhezu, uzohamba ucupha yonke indawo ozohlala kuyona. Ayo, okay, mana. Ungishiyeka uhlale emafletini kanti wenze nje
uyishiye ekhaya uhlala emaflatini kanti wenze nje. Awukwazi nokubhubha uba nosekthengela i-toothpaste. Awukwazi nokubhubha uba nosekthengela i-toothpaste. Ngoba ngiyakwazi ulinuku uba nosegezile. Ngoba ngiyakwazi ulinuku uba nosegezile. Webaba kamntu. Hey webaba. Ayi webaba kamntu. Webaba kamntu. Ayi webaba kamntu. Yeah webaba kamntu. Webaba kamntu. Webaba kamntu. Ayi webaba kamntu. Yeah webaba kamntu. Webaba kamntu. Webaba kamntu. Ayi webaba kamntu. Webaba kamntu. Webaba kamntu. Webaba kamntu. Ayi webaba kamntu.